Sanibonani bafethu. Hey bafethu, yazi mina empilweni bengingena kuma troubles. Yabo, ngingenile enkingeni, ngizifakile enkingeni, ngifakiwe enkingeni. Yabo, ziningi indlela ongangena enkingeni ngazo or bakufaka enkingeni ngazo. Yabo, but ke ipain yokufakwa enkingeni, ipain yokungena enkingeni, ipain yokuzisola same time after ipain yenzeke, after something yenzeke, the embarrassment. Ya, ezinye izinto bafethu zinzima. Yabo, njengo sisters la nobhoteza. But awuthi ngeke ubhoteza, for some reason I will tell you. Yabo, usisi khona manje uyoshawa ngamatshe, uye iface hell, iface yesihoko manje. And usisi utshelwa lokhu nalokhu, uyathukwa sekuyiface yesonto. Hey amasonto kwenzakala lokhu, kwenzakala lokhu. Yabo, yes yenzekile, I'm not defending anyone here. Yabo, but ngicela ukudefenda ihumanity. Yabo, ubuntu. Yabo, uyenzile lento, uyasola la khona. Ngempela uyapeyinelwa, kubuhlungu kuye. But la into engimangazayo, abomama futhi abatrendisa le ma video lawa, abomama bayenza content manje, abomama sekwama content creator ngalo mama. Yabo, ene mina ngokwazi kwami ayiqala ukwenzeka ngalo mama lento eyenzekile. Abanye yenzekile emva kwezindlu, emva kwamathaveni, esihlahleni, emotweni, emsebenzini, ema-toilet, dala zenzeka. Just nje mhlambe ilento leyo ukuthi isigebengu yilesi esiboshiwe, kodwa sonke siyigebengu. You understand? Usisi ukuthi nje nabamshutile bamveza. Yabo, so ibhlungu makwabo mama, mina ngibona umama eza egijima ekhumulile engana impahla, ehamba ngamabele. Yabo, abomama makumele base ngengubo bamvale. Hayi, abomama yibo badonsa le ngubo, abobaba labo bathi bayavala. Hey bafethu, ho. Hayi, abomama yibo badonsa le ngubo, bafuna lo mama ahlazeka ama private part avele, ngoba bazitshela ukuthi vele sekawavezile. But into engiyibonile bafethu, abantu abatrendisa le video 90% yabo basusunembeza enhlizweni zabo, bazenzile, bayazi, because ngeke bashasha uNkulunkulu, ngeke bazishashaye nabo, iyabadla lento ngapha, iyabadla ngapha. So mababona izinto eziso, they feel like relieved. Hey bhekani bayenzani emasontweni, hey bhekani. Angeke soke lento ela kuwe noma ungaposta ubani ayenzani, as long as situation kusifana nesakho. Hayi baba, ezenzeke ebusuku ziyavela mina. Abanye dala sibabona ngamehlo, just nje asina proof, azange sibashute. Yabo, azange sake sabashuta abanye, but dala sibabona. But namhlanje abomama, why omunye umama makanenkinga wena uthola ijoy kuleyo nto? Why? Yabo, mina bengicabanga ukuthi abomama bazoyivimba. You know why? The most important reason la, look beyond lo mama. Look beyond lo mama, njengoba ama video akhe atrenda la, engathi uyoqala ukwenza lento. Yabo, sekuthiwa helicopter, abantu sebabona ama helicopter manje. Yabo, kahle nifuna sibulale bafethu, ukuze nizoqola nizoba right, nifuna sibulale abantwana bakhe, nifuna bayeke isikolo, baye emadragsini, indoda yakhe. Khona umuntu ke waqabanga ngendoda yalo mama makabona lama video bafethu. Okay, disappointed umfazi wakhe nani, but the pain inside that man, the pain makabona lento.
bafethu abo baba abake bathola bomama babo abafazi babo bangaphansi kwamanye amadoda bababona ngamehlo bazongi-understanda ngithini yabo bazongi-understand mina bengicabanga ukuthi sovikela abanye abantu beyond lo mama ke mangabe uzonda lo mama ini but beyond lo mama unabangani unabazali bathini unabantwana unendoda njengoba nisho bafethu nina nifuna ukuyenza ngathi isikhokho sokugcina ushadile bayingaka abashadile bafethu abayenza lezi zinto ezi far worse than this one just nje abashutwa or ufuna ngokukhumbuza ukuthi izokuvelela nawe uyangena enkingeni uyafakwa enkingeni uyangena ungazi ukuthi kanjani enkingeni asifundeni ukuqolelana ama-South Africans asifundeni ukuqolelana ama-South khona manje lo baba yena sekathola ama-tap in the shoulder isikhokho buyithathabulile ntwana uyithathabulile it is always like that and iyangibhora mina yabo umama nobaba mabenza iphutha ne inkinga umama la sekutry ubaba yena uthola ama-flowers bafethu come on bafethu siyaqolisa kulo mama siyamqolisela ke mangabe ufila happy wena uzolala kamnandi qabangela abantu mfethu ungajabuli ngenkinga yomunye umuntu ungayenzi lento izokuvelela noma ingafani exactly nale but izokuvelela nawe eke abavelela bayazi yabo okwamanje kubhizi bekumele kube ingqondo zabo mama nabo baba zibheke ku gender based violence kule event le ye-purple i-energy yethu bekumele manje sifocusa la sisupporta this thing stop gender based violence bafethu into bekumele kube sayinaka leyo lento le mina ngisazi isilungu ngasho yabona but ngibona ngathi sekuzoba i-cyberbullying kulo mama angelwe nomuntu bafethu sekuzoba i-cyberbullying angiyazi ngithi wena ungangi-explainela la kuma-comment mina ngiyazi i-cyberbullying but le ngibona ngathi yiyo le ngoba lo mama bafethu ayenzeni azibulale uyazisola akumelanga azakhulume yabo akumelanga azakhulume yebo hayi bafethu ngiyamcelela siyaxolisa ke samxolisela ke yabo Tanko number 1 educational speaker in the whole world bafethu mhlambe nabantwana bethu bazofunda ukuthi bangatholi joy ku sadness yomuntu Tanko